Wena into angichazela yona, mihlanze kanjani imali? Ngingafuna imali ngisebenze kanzima. Yeah, Ngivuka ngiyo. yeah. Lethi umuntu uyangithanda. And imali ngize ngitshele kakubamba imali yangu 20,000. And ukuze ngi-ede phe kwale nginayo ukuze ngikwazi ukuthi ngilobele usisi. And kubuhlungu uma ngenza kanje. And bengidlala into kufela nabafowethu. Ngiphilisa kanzima lo sisi lo. Ngimphilisa kahle kanje. And ngase ngenze kanje. Yazi ukuthi wena okay ngiyeza kuleli point. Yazi ukuthi wena ungenaphi? Wena isigebengu. Wena mbali isigebengu. Ngaphela mina ngazi ukuqola. Bafu babekhona abantu abadala nilobole kubokwalo. Akukho na impela lo sisi. Noba Abanye ngisabakhumbuli kahle kodwa yena lo wayekhona impela njalo. wena Kodwa wena wisigebengu. bhuti wena wawuzulobole la ubona khona ukuthi ayikho into omdala ngoba kwakwenze njani kwakukhona thina sonke siyingane Hayibo. kwakwenze njani wangasabheki ukuthi abantu abadala bekho Wisigebengu wena shuthi kahle kahle. Manini kahle kahle ubani omdala lapha kuwe? Umngane wakho. Shuthi vele yona empilweni iphilayo. Okay, besingekho kulapha ngifuna isilo sihle. Usibonele ugcwalisele ubaba wakhe ngo20,000. Ngethemba lokuthi ubaba wakhe uzoba nomakoti. Wadlala itokufela nabafowabo. Isitokufela ke mangikushayelile uyolobola. Nami mhla ngiyolobola kufanele ungishayele. Uthi akashaye ngani umuntu owuluzile. Uthi akashaye ngani. Ngabhuti ngikubuza ukuthi njoba akumele abashayele nabo bheki wayezophinda elandeni ukuthi ekhaya Ubezoyisebenza kodwa isebenza mhlawumbe lekelelena nawe njengomngane. Okay ke bafethu ngifuna siconclude ke. Funa sivala. Manje ngenzele Angicela nikhethele into eningi. Futhi le mali angifisi kube indlela yesikhathi eside. Ngifuna ibe isikhathi esifishane esosithenjiswa yini. Uma kungenzeki lokho ningayikhokhi ngalesikhathi enizosisho manje isovela ngaso manje. Shuthi sizo involve, sizo include abantu bakini. Sizohamba nje simtuba kaMthembu. Futhi ke ubafu ngenhlanhla kusebuya khona usiyazi yena. Angimazi kwazitholela kanjani. Siyabonga sibonelo zokukhawa. Wena ke mfethu uma uthi le mali ngendlela enithembisa ukuthi imali futhi ngena la ngena kuyena ngizokhokha ngalo bona. Okay bafethu yabo manje ngicela ke manje sitshele yini akusizi manje yabo manje uyasidabulisela mina bafo sengisebenza kakhulu nabantu angisaphatheki nje ka umuntu owenza njengakho wena adona ukubhabhala ungasazi usiki mina ke ngina option njalo uma ukuthi le mali aniyikhokhi siyakini futhi uma ukuthi anesitshela isizathu esizosizwa siyakini futhi uma ukuthi indlela enizositshela yona manje ukuthi manje nikhokha kanjani anilandela imigomo noma niyayiphula imigomo enizozinika yona nina siyakini nithini uzoyikhokha kanjani bazoboleka imali Hallo mina kuba ngizokhokhela nje imali yami. Ngoku ngijabulela kakhulu. kumele kana sina indaba ezikhumele naye cha bafana ngizwe hayibo mina vele ngihamba naye nina into eniyenzile ayikho right ubugebengu into enenjalo ubugebengu manje siyacela bandla siyacela kakhulu ukuthi sizokhokha imali yakhe uma bisikhokhile bandla mina ngicabanga ukuthi bandla ningayipost lento ngoba akumele bandla awu singayipost ekhaya singayipost awu angibulali ubaba Nkosi yami ayi ngeke bathi ngicela ningisize Nkosi yami nisingayipost la ithi okay sesinaso sokuthi sizoyikhokha imali okay manini kanina benitsawuthi thina siyadlala umdlalo lo ngawuthi thina nje sisuka khona sisebenzisa petrol imoto zidinga ama service ama kilometer siyadlala sicela umdlalo manje angeke ngeke Ngikhokhele yonke. ngikhathile nasekhaya futhi angiphinde ngisendiye okay ke Nkosini ngosondela lento eloni ngizoyenza isabatha namhlanje ngomsombuluko lokho bese siyakuthinta uma ngabe sihlangene Nkosi yami mina ngiyacela ukuthi sizoyenza siyacelela ukuthi besingazi ukuthi lento izoba yimbi kanjena besingazi kuthi kuthiwa nemakini kuthiwa nje emakini le mpeleni iphila ekhaya nje wena kuthiwa futhi kade nokuya kini wagcinayo
wena yakho nje wena indaba yakho ndimnayikho angazi mina engayikhuluma Ngicela ngisiphile ngiphathele ukuthi ngifike ekhaya nginento ephathekayo. Usonento ephathekayo Ukude bathi uphatha ube ngabantu mntu. uphatha ngabantu shuthi wena nje lo 50,000 owawuthatha ayikho into owayenza namanje usaphanda phezu kwa 50,000 nawudla still namanje usaphanda awuboni lo shuthi lokuphatha kwakho wena into engeke uyohlezi uyophatha uzufu Usukuthi uyazama phela uzama ngamandla omunye umuntu lo muntu uneyidalwa zakhe ezumbethe lo muntu washisa impepho kuthi uyolobola lo muntu yini ezokulungela lapho yini ezokulungela Ngiyaxolisa. cha musukuxolisa kimi sixolisa kimi waxolisa kimi angekho mina nilobolana xolisa kimi Ngiyaxolisa sibonele. hayi nina manje nendlela nisithathe ngayo mina ngiyangicasula imali ibona manje ukuthi lento esenza ibalulekile Singanakile ukuthi lento izolasela sasa. beningazi ukuthi nisazophinde nimbone Nabengazizwa. shuthi wena ayikho into ongayo shuthi wena wazi yonke into wena eyenzeka la wena usulotsholwe kangaki nje bangako usubadlela iy'mali mhlawumbe sisabuya nje la kuningi Manje udaba ngempela kade aphilile lana imali izokhokhwa kungazi umuntu wasekhaya ngiyacela Nkosi yami mina ekhaya ngendlela ukuthi ngakhona njena ubaba isiboko sivuthe emini ezinye zivuthe ebusuku isivuthe emini Ngakuthinta impela yakho. ninanengane wena nanengane iy'ngane uma uthi wena umzali onjani wena yisiphi nje isifundo sinikeza iy'ngane zazi ukuthi uyatohoza utohoza abantu Utohoza abantu. Akwethu. shuthi uma kulotshola omunye ishiye omunye uma kulotshola omunye ishiye omunye bafethu ayikho la zinto eninzayo shintshani mantombazane badala nje sinanengiyaka shintshani nje makhosazane shintshani ibahle kabi nje kule mpilweni eyiphilayo Hayi mina bafo ubugebengu nje lento eniyenzayo ubugebengu nje Hayi bafo. okay shuthi thina sixhumana Monday shuthi Monday ngiyabuya mina ngizala ntambama ngizozwa ukuthi ihambe kanjani noma ngizomfonela Otherwise uyipost le video. ungayipost hayi thina siyasebenza lapha sisebenzela umphakathi sisebenzela umphakathi ayikho into esenza esithi la sisebenzela umphakathi la yini ngizoyipost ngikhokhile ngakhokhanga lento mami Shuthi isidingo sokuthi ngikhokhe kushuthi isikho. ayihlangani nawo mfethu lento into Ngapha mina isho ngisabanga ijele la ngisabe kodwa ukuthi make yaposta wena okay wena shuthi into ezokwenza ukhokha ukuthi ufuna ivideo ingaphost ukube mhlawumbe asoyiphosta ukuthi ngaba uyikhokhile imali usho njalo Futhi kahle vele usho njalo. naze nabadala bo naze nabadala Akulungile. nazana kanjani benahlangana kanjani ngoba wena wasendodo lo wasemtuba lo nahlangana kanjani naye kumsebenzi naqola abantu Kahle ngaqala. hayi no ngicabanga ukuthi ke sibonele angazi noma uhappy ngokukhulunyiwe manje Mina ngihappy ngizokukhokhela imali yami. Kahle. Ngizokwazi nami ukuqhubeka osingaphila okay hayi bafethu ake sicela ukubhalelisa shuthi ke Monday ngizoxhumana nani manje ngiseduze kaphela Monday la ngizobuya ngize nami andika futhi ningacabanga ukuthi ngizoshintsha indawo yokuhlala ningacabangi lokho ngoba njengoba sikwazi ukumthola la mhlawumbe manje sesimthola mhlawumbe manje sathola akusekho la nathi soyithathe ezinye inyathelo ngalokho ningacabangeki ukuthi mhlawumbe-ke into iphelile ayiphelile ningacabangi futhi ukuthi ngizotshela ukuthi no-Clever nenze ukuze uClever akasekho manje uClever usibonelo manje nanoClever uqalile nangu umuntu osewuClever manje papa yini umakhosazana siyabonga hayi